Lord Jesus. We are seeing the movement of the Holy Spirit. But again, it is in this book, because incwadi yezenzo ikhuluma ngabapostoli ababili. The first one is Peter. The second one, incwadi yezenzo ivala introduce uPaul. Incwadi yezenzo kuphela ithatha kaPeter. uNkulunkulu introducer. Because asikwazi ukuvusa abanye phakathi kwethu nathi okumele sibavuse sadinga ukuvusa. You can't raise a worshiper like you now. Usadinga ukulungiswa njenge-worship. You can't give. Bebazalwana, we are delaying the movement of the Holy Spirit. Uma ingcwele usiyehla uyakhuluma nje uyafakaza nje kodwa kunabantu uma babheka bamambezela, because we are living what we want to live, not what you want us to live as a church. The church the church belongs to the Holy Spirit, not to a man. Noma abathiwa umfundisi awungasizathu sokukhoreka enkonzweni umnikazi webandla ukhona. Abonge igama lenkosi. Now, in what he said, it is the continuation what Jesus has begun. In what he said, is all Kubeza no Kujesho. I haven't seen. See what he said, if I beg Kubeka and sevens, Yamanga, Ujesho, I haven't seen. But one of the things you should understand, in what he said, it is the only book, it is the first book that introduced the development of Great Commission. In the book of Acts. But it is that this book esitshela ngokunyuswa kukaJesu. Namhlanje it is 40 days saye Pasika. Okusho ukuthi kuba uJesu wayefike ehlasiye Pasika, ngabe namhlanje uJesu benyuswa. It is the ascension day. Ilanga lokuphakanyiswa kwakhe. Why leli langa babuzindela abazalwane bengalazi ukuthi bengakwazi ukunderstand amandla abo? Because abantu bazi ukuthi it is the only event ekasula usathane kunawo wonke. Because the event itshela usathane ukuthi laba bakhona uJesu ngelinye ilanga bayonyuka. Bengabanjwa amafu, bengabanjwa force of gravity, bengabanjwa noma yini kwalento, bengabanjwa ukugula, bengabanjwa ukuhlupheka, ngoba ngalilanga sonyuka. Sonke izizwe zomhlaba ziyosala. Bonke abamkela uJesu banyuke njengeyinkosi, banyuke baye ezulwini. Because when we move up, it was the last punch of Jesus to the devil. Jesus! Uyabona uJesu mesesiphambaneni wamshaya. Uyabona uJesu unandikhe wamkhahlela. Uyabona uJesu uma ethuneni wamshaya uSathane. Uyabona uJesu umevuka ngosuku lesikhathi wamshaya. Uyabona uJesu umehamba emhlabeni wamshaya. Kodwa yebangela uJesu enyuka. Bonke abantu basebejabula. Bonke izitha zevangeli saseyijabula. Sithi nangu uJesu engasahambi. Nangu uJesu abantu uzokwela ezulwini angasenyukeli. Kadabazi there is a day. Nangu uJesu azonyuswa khona. Anyuse amafu afike mthatha uJesu. Bese amama. Anyuke naye. Lithi iBhayibheli bathi besamile kwaqhamuka ingilosi. Bathi madoda aseJerusalema nibelele lana. Ngoba lo Jesu anyuke ngendlela. Uyabuya naye. Allow me to declare. Uyabuya uJesu. Noma singakholwa uyabuya. Noma singamlahla uyabuya. Noma singagama. Uyabuya. Uyabuya. Noma ungathisaka uJohn uyabuya. Noma khona amadlozi uyabuya. Noma ungalahliza ngelo uyabuya. Noma ungayonke into uyabuya. Yazi lama lendaba esakhulunywa uJesu uyabuya.
lesonto uJesu yena. Noma singabanga ikhundla ukuthi awugobe ingane mina uyeke lo, noma singabanga ama-branch, noma singabanga iminikelo uJesu. Ubona ngani uJesu uma esesondela esele? Ubona ngani uJesu emnyango wempela? Ubona ngani useduze kuphela? Ubona ukuthi abangafuni ukungcwele bangcola kakhulu, abangcwele babangcwele kakhulu. Ubona ngani uJesu uyakuya izosilela manje? Ubona ngani? Ubona ukuthi abazalwane uma ngengusele bayabuza ukuthi ekabani. Kanti ngabe sonke sibangisana iy'tulo ukuze sizolungiswa. Ukuthi uJesu bekhulu. Bebazalwane, that's why. Usathana noma uhulumeni kohlezi bey'lwisile uselelo. Because Sathane uyazi, ayikho iphansi eliphatha kakhulu njengathi. Laba ngekuselelwe noma ungafika ungazisigisi. IBhayibheli ungalazi kahle. Uphethe into yokuthi uNkulunkulu wathandizwe kangaka. Kuphenduka isangoma sesidlula iminyaka. Because uJesu ezobuya uma abantu bengafuni ukukhuluma uyokhulumisa amanzi. So hlula imvelo iphila ukungcwele idlule thina. Lithi wayenyuka uJesu. Uyabona ngesikhathi enyuka abazalwane, lithi wayenyuka entabeni. No, Jesus. Wayenyuka entabeni. Why intaba? Because umuntu amayabona. IBhayibheli wanyuka. Amadoda akhala. Kodwa sathembiso. Thambani eJerusalema. Efike nilindi ukuze nembathiswe amandla. Sondela. Ku-Acts chapter 2 sibona kufika umoya ogcwele. I want to be very decisive and straight. Umoya ogcwele akadethwa ukuthi babethandaza. Kodwa walethwa ukuthi wayethenjisiwe. Isithembiso babomkhulu asidingi umthandazo. Isithembiso uthandazile awuthandazanga, a promise will come to pass. Kuyisithembiso ukuthi I will never leave you nor forsake you. Ukuthi uthandazile unikela uNkulunkulu will never leave you. Because it is the promise of God.